bonke bephelele ungizwe umlando mfoka Mchunu isitho senkaba enkulu ngeke usibambe isitho senkaba enkulu isanqasha suka imvumavumane evunywe Obama kwelasemelika bafowethu sijabule siyanconcoza bafowethu singamabhinqa mina ke lokho ngizokusho kungakunanazi bafowethu ngijabule ngifile ngoba saba abaculi ababa nesibindi sokubokulisana ngaba umculo oqala nqa ukulwisana nokungahambisani nokuxoshwa kwangizwe emsakazweni ngokubona amagalelo akhe esiwaziyo namhlanje ngishaya isifuba ke ngoba mina ukumeseka kwami ngangameseki njengokuthi umkhaya ngangameseki njengokuthi yini kodwa bengimeseka ngamagalelo abebona uNombani abenawo kwabahluku ngithi sonke makuthiwa ungizwa kasekho ingakho inhliziyo zethu ingakwazanga ukuvumela ukuthi ungizwa kasekho sakuveza lokho bala ukuthi ungizwa kasekho mbonge nabaculi abanye abaculi bakuphakamisile bakuveza lokho abazange bakufihle bakuveza ukuthi abakujabulele saze senza ama video ngizokhuluma lapha ngoDlubheke abafana bakaMgqumeni oJayiva Zimnike abantu abafana no Duma Kahle uMzukulu Feze Emnyama ibona abaculi abakuveza obala ukuthi ungizwe abajabulile ngempela zisuka amadaka abazange balinde ukuthi bezwe indaba abapotshozelwa zona bese begijima ngoba sebepotshozele beyokwenza ama video ngoba sebazi ukuthi vele uyabuya emsakazweni thina sakuveza lokho isuka nje namabhinqa seseka sijabule sifile ke manje ngoba ibuyile inkosi yabasakazi bafowethu ungizwe umfoka Mchunu asikujabuleli ke thina ukulahlekelwa abasakazi bethu esuke sibathanda noma ngabe ubani umsakazi wethu masuke simthanda kodwa afuna kube nezizathu ezizwakalayo yebo umuntu uyaphelelwa umsebenzi kodwa asijabule masingezwe ukuthi kahle ususoleni njengamanje ke siyagiya siyaqephuza singamabhinqa ibuyile mina ke bese ngimtekelisa ngokuthi inkosi yomahlalela ibuyile ke manje bafowethu njengamanje nje ngihappy angazi nokuthi angenze njani ukuthi ngizokunje ukuthi angithi awuyibuyile inkosi yabasakazi ungizwe umlando umfoka Mchunu madoda suka